Sanibona bafowethu, ndiyathemba ukuthi niyaphila, ndiyathemba konke kuhamba kahle guys. Bafowethu, nansi into niyayibona ke guys, nansi into niyayibona apho nithanda khona. Into yama construction nama protection fee lama mafia lana. So bafowethu, lento le ndiyithethe before izokwenzeka le. Ndiyithethe before izokwenzeka bafowethu. Ndaze ndasho nangesililo somuntu wesifazane igazi lakhe lichithekileyo. So bafowethu, njengoba nibona manje kushubile lento bendiyithethe ukuthi ngicela ukuthi okungenani nindiphe nje uDecember. So lento le is the same thing ne case kaBaba uMbhoro, is the same thing ne case enzima kaThabo Bester, is the same thing ne case enzima nzima kaSenzemeyiwa. Ngoba manje sendiyabona ukuthi ayidenzeke lento benifuna ukuthi yenzeke. Ingakho senzothasha ke ngokuSenzemeyiwa ke ngoku. So indaba injalo bafowethu. So niyabona bafowethu ama construction mafia. Ndiyathemba ukuthi laba khona next time xa ndlulisa imessage eSouth Africa. Nizoke nimamele nje kakuhle, nizoke nje nimamele kakuhle. Ngaphandle nje kokuthi mhlambe nibe nithi niyadoubt or niyangabaza. Lento le ndinitshele bafowethu ba into ezokwenzeka, nizobulawa. Andisho ukuthi nizothathwa nophoswe emajele kuthiwa sizothetha nani or nizosabiwa njengoba ngonicabanga ukuthi benicabanga ba nizosabiwa, nizobulawa. So babulewe ke bafowethu phambi kwethu sonke sibona. And lento isaqhubeka. Yabona imilomo ithule manje, yesaba manje. So ndisasho bafowethu, ndisasho because abekho abantu abani-expose njengabantu enibathatheleyo. Yabo akusizi ukuthi umbulale ngoba xa umbulala obvious nabanye bazokwenza the same thing. It's better uhambe uyoxolisa, ubuyisela imali yomuntu. Izwena ukufa ke ungazudibana nawe. Izwena ukufa kungazudibana. Ninikeziwe ispace bafowethu. Kwathi yazi intoni asizuthetha nani. Sizothula sinijonga uba kahle kahle nenzani. So esiprophet wesindisikhipile bafowethu, nizokhumbula kahle menze ndisho ukuthi niguqana ngamadolo, ndiyanicela. Ndicela ukuthi bafowethu nikhwithe into eniyenzayo because manje sisikhathi sokuthi manje kuphakamile abantu, and abantu baphakame serious. Hayi ukuthi anaziwa nonke. So into elula for ukuthi nje uyiavoid. Ndaze ndasho ukuthi ningaziqhathi nithi nizoya ezinyangeni, not ukuthi ndi against ozakwethu, not ukuthi ndi against abathandazi, not ukuthi ndi against abaprofeti.